uNkosi Johnson was about 11 years or 13 years. Ukuvila kwakhe ebekwe ku-TV esidlakaleni ukuthi uphila ngani, uphethwe yini. There was a lady eyayibhizi ilungiselela lolo hlelo. Lohlelo lokuphathwa isifo ezinjengalezi uke washo udadewethu oqeda kusuka lapho Mrs. Dube, ayo Mrs. Dube, umabani wena, umaDube, ushathele babani kwaZulu ngeke mhlambe awunamina bekubiza kanti bawunkulu ngehele ngezansi ushilo ukuthi kuyaphileka asafani nakuqala. Yabona ke kuqala kwakunenkinga enkulu ekhona ngalesifo, wawubukeka njengomuntu oyinkinga nomuntu ongayiphethe kahle. Sikhumbula kahle ngoba ngaleso sikhathi nasibuka silalela abantu ngaleso sikhathi kwakulukhulu ngoba babeka amaphilisi ngaleso sikhathi cishe aye isithupheni kabu-7. Umuntu okhala athi hayi khona ngiyangibona badefault-ke abantu. So uhulumeni-ke noma ososayensi asathi uhulumeni, ososayensi bayi-improve, iyaqhubeka leyo nto. Manje ngathi yini le ekusabisayo namhlanje ngoba noma lelo philisi lakhe lodwa usongahlulwa yile eyodwa uyifake nje la esikhwameni uyihambele nayo. Nafika isikhathi uyikhiphe esikhwameni uyikhiphe, ayikho inkinga lapho. Futhi akusekho lo ukuthi ngoba sikhona nje sonke la nasingale sithi udokotela nama-test bathontshwa bami abasithethe siyagula sonke, angekho ongaguli la, bathi sigula iy'gulo zethu ngokuhlukana. Ngakho-ke usuku lwanamhlanje siyazama ukukhumbuza abantu, sisonke sikhumbuze nani ukuthi-ke asisondele emakliniki, asisondele kuma-mobile clinic siyoyibheka ukuthi sisese-right yini, ngoba ngeke wazi ukuthi usese-right noma kwabikho hayi. Anything can happen. Qala abantu bakhona kwakunzima kakhulu, babazi ekuthiweni no nesitshe sakhona esidayela sisodwa ayi kuthiwa sigezwa ayigezisiswe ungasondela. Nani ukhumbula kuqala kufana naye kulecishe kunthathe nento sesilephela bese bekujikele ukudla kanti usebebonela naye. But no, it's nowadays. But siyambonga umntwana waphindakele, mina I'm still saying siyambonga umntwana waphindakele ebuholini bakhe, because he even mentioned uhamba kwabantwana bakhe umntwana behamba bethathelwe isifo, asho athi usibalibali nosibalibali uhambile emhlabeni bephethwe yilokhu, wathi abantu abaphumele ngaphandle. Sibonga ukuthi umntwana waphindakele ngoba uDr. Mtshali uBulale Mtshali, he was the one wayephikisana nokuhlonishwa uMbeki ngesikhathi kufunakala amaphilisi ovela ingane eswini ingatheleleki. He won that case uPrima waZulu Natal sosikhathi uba uMtshali. But today it's lost. Kuthiwa sekukhulunywa ukhulumile. We've got ubufakazi balokho. He won that case. Kuze kwazi ukuthi namhlanje ingane umuntu onalolo gciwane akwazi ukuthi ingane ingatheleleki iphume nje imsulwa. Lokho wayenikeza ithuba lokuthi abanye abantu basebenenkinga ukuthi ukuthatha nje ushada kodwa bona beyithola ingane uzophuma ingane ibeso simo. So siyabonga umntwana waphindakele nomhlonishwa uMtshali ngoba waliwina lelo gama. Ngakho-ke namhlanje sizobungaza kulabo bafowethu nodadewethu ney'ngane zethu ezinalelo gciwane
ukuthi kuyaphileka futhi akufanele nangelodilanga zibandululwe noma ngabe usuyazi ke wena inani noma usuyamazi unani is not umsebenzi wakho loyo ukuthi ke udamane ukhomba ngoba kuqala kwakwenzeka bese siyakhona kuthiwa but lo noma ungowesilisa noma ungowesifazane abesifazane nakho bemuntu owesilisa lo kunalo leliwani bathi lo munye choice aso manje ke wazi umthanda umalibongo wena manje kanti noma libongo uyayithanda uyamthanda uJoyce bathe bafana intombazana amanjani hawu yabona namhlanje sibade nesonke kodwa ngayisuka imali sithi asiyilapha ya kodwa bangeke bayo kodwa kakhulukazi abantu besilisa ngoba angiyazi iyabalika ayesaba abantu besilisa nawe wathi kufana nokufa abantu besilisa yabona nalokuqoqa ngokufa kodwa yini ekhaya nalokuqoqa ngokufa bahalo wapha lapha ayesaba nje abantu besilisa ukufa hambo yoshona ayesaba asabe soshona baba noma kungatholakali ingane umuntu owaziwayo ukuthi ungatholi ingane uyisifazane cha kulungile baba yini akesabe lesoshona hamba wena mina ngirayi kodwa ngantona so ke sisenkingeni thina abantu besilisa kodwa into ebalulekile kulolu suku nesikhathi esizayo yokuthi siqhubeke nje kahle sidle imishanguzo yethu sinakeleleke futhi khona-ke okuyinkinga-ke kubantu besilisa engiyangikusho mina ingakho ngiyayizama ngesinye isikhathi uku-encourage kubantu besifazane sebekhulile asebekwazi ukwenza umsebenzi wasekamereni akithi iy'ngane aziwenzi iy'ngane kanjani aziwenzi abantu asebekhulile ukuthi ngale ngoba abantu besilisa bayinkinga thina noma zenkosi sifike sigoqe sishaye bese umuzo osala ukuthi hayi lento okhulunywa ngayo ikhondomu uzosola isikhathi sokuyisebenzisa usumanzi into enjengokuthi ungathi ukhumulisa okisi nawudlile ukhumulisa isokisi ukhumulolala ebhekini udlule ukhumulisa okisi manje lento ngoba ifakwa ngobuchwepheshe ngendlela uzothola isikhathi uzothola ngesikhathi sokuyifaka shebe alento ngeke ngoba ujahile isicathulo nasi yayifaza sinamasokisi ngenhlanti yalo mhlawumbe uthe wathi kwaphuma isicathulo kodwa isokisi kuyaphandle ukhiye manje yingakho ngiyayikhalifisa abantu besifazane zinakeleleni ley'ngambane lezakithi lezi hhayi zivele ziyakhipha nje mahamba indlela zamakhosi ayibheki manje asinayo ikhathi ukulungiselela umsebenzi wemarathon ngoba kuyasetshenzwa imarathon kuyagijima manje ngeke ugijima ungayilungiselelanga ngakho-ke sizothi nje kulo suku lanamhlanje kubalulekile ukuthi sibambane sisebenze sihloniphane kodwa udadewethu lona ophethe intombi siyawubonga ukuthi umntwana weNgonyama ekuseni siyayibonga futhi siyabonga nentombazi eyavuselele kakhulukazi nohlelo kodwa-ke iNgonyama ubusha nolubusha iNgonyama angifuna ukuzenendaba ilelekakhothana
Bisizolungiselela abantu besilisa ukhona okwakhuluma la ngabantu besilisa abafana nabancane. Angithi akusekho ndawo kwezinto zamakhosi nani ngizinezinkinga ntoni nabe nixoxa biza abantu besilisa nibafundise ukuthi-ke fanele nenze njani insizwa enkulu ngoba ngaba yikho lento abayenzayo kulento GBV kulabantu amantombazane abasakhuliswa abafana into abayaziyo bayoshaya hayi ama-isopeza kuzo amantombazane namhlanje abantu besilisa abasuka ephuzele ibhuleki enkulu manje abakhuliswa abafana so bazowa-respekta kanjani abesifazane njengoba behamba beyohlolwa onabo onomehlo odadewethu bayahlola iy'ngane batho ukuthi zi-right.